Mokgesi utshele usihlalo weKhomishana ukuthi uyalibona iphutha futhi akamsulwa kukhona konke okwenzeka ize ezinye izinqumo zingathathwanga uyena siqu. Indeed, there are consequences for me as we speak right now. I'm not abdicating on my accountability. I might not have been responsible, but I'm still accountable because those officials who are below me report to me. Usihlalo weKhomishana umncomile uMokgesi wathi uyafisa ukuthi nabanye osombusazwe kanye nabantu phaqa basike iphethini bangafuni kulokhu bephika izinto ezisobala. So I'm hoping that I'll hear some people within our country who will be able to say a lot of things went wrong and who will stop pushing blame to other people. Lofakazi uthe wahamba wayocela iseluleko ehhovisi likaMgcini mafa kuzwelonke kodwa impendulo abamnika yona ayizange ize imsize kangako. Mokgesi uke wathi ukuhilana nosihlalo weKhomishana njengoba ubesenika iKhomishana imiyalelo yokuthi isebenze kanjani nokuyinto engehlanga kahle kusihlalo. Can we then leave it perhaps also either to the SIU? No, we can't. No, Mr. Mokgesi, we can't. Ngu Calvin Dludla weindaba ze SABC.